Umsakazo owokhoziFM MC Chat usaqhubeka nokutalabha oFakazi baka Jehova. Uveze ukuthi namhlanje kusihle emva kokushona kwelanga oFakazi baka Jehova bayisidleni senkosi sakusihla bona ke basibize ngesikhumbuzo sokufa Jesu. Uthi umumenyi uboqaphela ukuthi abasidli isinkwa lesi kuJesu athi sibosidla noma yinini lapho ke simkhumbula njengezivumelwano esisha esimelene nomzimba wakhe newayini leli uJesu athi kasoliphuza njalo uma simkhumbula elimelela igazi lakhe. Uthi bona ke abalokothi bathi ke abakwenzi lokhu Jesu athi asibokwenza ngoba bona kabayike ezulwini kodwa ke bazophila phakade emhlabeni oyiparadise. Bathi ukudla noma ke kudla futhi kuphuze kuphela abayingxenye ke 144,000 ngoba ke ngokwemfundiso yabo yibo kuphela labantu abangu-144,000 abayizulwini. Uthi kuyadabukisa kakhulu lokho kwenziwe ngofakazi baka Jehova lapha ke encwadini kaJohn chapter 6 uJesu wakubeka wacaca ukuthi noma ubani ongakwenzi lokho akusho ke okuwukudla isinkwa esimelene nomzimba wakhe nokuphuza iwayini elimelene negazi lakhe angeke ke akuthola ukuphila okuphakade embusweni wakhe. Ofakazi baka Jehova banendaba ke naleso sixwayiso sika Jesu bona ke balela inhlangano yabo yabatshela ukuthi abangakwenzi lokhu. Yes, they are following men instead of Jesus. Kwaze kwabhlungu kusho ke uMC Chat. Bayaqhubeka ke bayamgxeka wengane zakwethu abanye ke einkundleni zokuxhumana nangomunye uthi ke mina ngobe angazi noma ke ngangona yini ngoba kwakuthi mase ke qediwe ukuphuziswa ke abazalwane iwayini esalayo ngivele ke ngizicelele yona bakithi kusho ke uThabiso Thabane simelane wengane zakwethu nangomunye uthi mkhaya labo F ke baka J kuningi okusamele bakuncele noma ke bakuncele lana kuwe manje ngoba ke bazenza osiyazi ivini ke noma ke iveni ke la kwaMncwango ehlala Nkosi wengane zakwethu. Omunye ke u344k nje kuphela bese ke thina ke abanye ke siyakephi wengane zakwethu. Ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngale nkulumo yalomsakazo ukhoziFM MC Chat ahlangana pha kwi comment section.